Ngiyababingelela abantu abasha egameni lenkosi yami uJesu. Namhlanje izingane zami, yeah, ngifisa ukukhuluma ngama instructions. Njengoba siphila empilweni, impilo inama instructions. Wherever you go kunama instructions. Mawuhamba emgaqweni kunamabhodi anama instructions. Mawungena kwi-examination room unikezwa iphepha le-exam, linani linama instructions. Mawuhamba nje anywhere you go la uphila khona kunama instructions. Mawungena esitolo uthenga any device ozoyisebenzisa, kungaba i-cell, kungaba isitofu, kungaba i-fridge, whatever, kodwa kunani kune-instruction. Manje ngifisa ukubheka ke manje bantu abami, ke siyibheke le ndaba ye-instruction, ukuthi yini kanti instruction, yini i-instruction. I-instruction i-command, i-instruction i-command, i-instruction indlela yokwenza into ethile. Angeke uthi usuka la njoba si station la eNewcastle ufuna ukuyigudla, bese ene udweba uthatha u-N3 ubheke enzansi ko Escort. No, awuzufika eGoli, kodwa uzothi mawusemgaqweni mawungena ku-N3 ucheck ama instructions ukuthi akukhomba ukuthi iGoli lingalaphi. Kuze ke nina njengoba nizifundiswa nje nesizukulwane se-technology, kukhona le mfundo yenu ephakeme, le device yenu ephakeme enibiza ngokuthi i-navigator, whatever, into enjalo nje. Lokho kukutshela ukuthi njengamanje ukuphi, uyangalaphi. Ngubani ikunikeza ama instructions. Ama instructions ngani zami, they are part and parcel of life. Ama instructions ngani zami ayi basis of life. Ayikho into empilweni ongakwazi ukuyenza successfully without following instructions. Ngifuna ukuthi ukugcizelela lokho. Ayikho into empilweni oyokwazi ukuyenza successfully ngaphandle kwama instructions. Ngiyeshwa ke ama instructions awu2, angama groups awu2. Kukhona la ngikhuluma khona ngama kingdoms, ngithi ama kingdoms awu2. There is kingdom of the light and then there is kingdom of darkness. So ke nalana ke kuma instructions, kunama instructions a right avela endaweni e right, wona a right ngoba isource yawo i right. Bese futhi kuba khona ama instructions a wrong ngoba isource yawo i wrong. Manje na ke uma ngabe ungumuntu omusha wakade ntombazane yami ama instructions owasebenzisayo empilweni. Wakade mfana wami ama instructions owasebenzisayo empilweni. Hallelujah. Gada i-source of the instructions. Gada i-source yama-commands owasebenzisayo empilweni, ngoba ama-sources awu-two is either u-right noma u-wrong. So ke ene njengoba siphila nje empilweni, ngeke ngithi ke i-theme yasendumiso ithi there is no God made failure. Akekho umuntu, bantu abami, athi nje mihlala phansi emkhanda wathi ngikhanga ngindake manje ingcwenga ye-failure. Kodwa ukuba i-failure in life kudependa kuma-instructions, kwi-source yama-instructions owasebenzisayo ne-type yama-instructions owasebenzisayo njengomuntu omusha. Kudependa kwi-source ne-type yama-instructions owasebenzisayo. uNkulunkulu ke is having a master plan for everyone. Ingakho la endlini sithi ene there is no God made failure. Bese sigijima futhi siya kuJeremiah chapter 29 verse 11, athi I know the plans I have for you. So manje ene into eyokukusiza ke empilweni ukugada ama instructions, i-source ne-type of instructions. So ke namhlanje nake ngifuna ukwenza u-instructions 1. Kuzothatha ke nokho isikhathi esidanyanyana, ngoba I just want to go through iBhayibheli. Ilincwadi edelelekile, but it is full of ama instructions alidele kuthini umuntu aphile impilo according to God's plan. Uma ethi I know the plans I have for you, kunama instructions azodalela ukuthi le plan uNkulunkulu anayo ngawe ibe fulfilled. So manje i-source of your instructions ozowasebenzisa empilweni awazi ukuvela noma kuphi ukuze kufulfileke icebo likaNkulunkulu. Ngiye ngithi ke ene uMose kwathiwa akahlanga uzohlangana noNkulunkulu entabeni yaseSinayi, because he followed ama instructions njengoba enjalo. That is why he was able to meet God there. Ngaphinda futhi singanzami kulezi insuku ezedlulile ngakhuluma indaba yokuthi uAbraham njengoba ayonikela ngendodana yakhe wanikezwa exactly ukuthi where to go. Ukuba akayanga lapho wayengeke ayithole ingxenye ibhajiwe. Ngaphinda futhi nganikeza ene nganikhothela indaba kaNamani, ukuthi uNamani ene wathi noma ethi ukuphakaphakama edlala ipride yokuthi athi ayingekho imfula engcono ngakubo ene kuze kuthiwa akazogeza kulo mfudlanyanyana nje oyiJordani kanjani kanjani, kodwa instruction yayindawo ukho omunye umfula ozogeza ku iwona wona lona ke udelelayo iwona wona ke. So instructions bantabami iwona adalela ukuthi uNkulunkulu akwazi ukufulfilla icebo lakhe ngawe. uNkulunkulu akwazi ukufulfilla ipurpose impilo yakho ngawo. Kodwa kudependa ke manje ukuthi lama instructions uzobuwathathephi. Ayikho ke bantu abami enye i-source of instructions la uzoyithola khona Ngaphandle ukuyithola kule ncwadi edililekile, kakhulukazi nina abantu abasha. Le ncwadi nje eniyibuka nje kweyezaguga, yamaxhegu nezalukwazi. Le ncwadi ebizwa ngokuthiwa iBhayibheli. Ama-instructions owathola eBhayibhelini, they are the only instructions azokwazi ukukhandela uJeremiah chapter 29 uverse 11. Ama-instructions ozowathola eBhayibhelini yiwo wodwa azokuvulela indlela empilweni yakho, bese kufulfileka icebo likaNkuluNkulu. Ngiyathanda ke sikaNkuluNkulu selithi icebo likaNkuluNkulu alivinjwa umuntu, kodwa icebo likaNkuluNkulu liyavimbeka bantu abami. Livinjwa ukuthi ama-instructions owasebenzisayo, ama-instructions ophila ngawo uwathathephi, bese kuvimbeka icebo likaNkuluNkulu. Bese kukhala wena kakhulu futhi uthwala izandla ekhanda uthi into zami azilungi, uphile a life of misery, uphile a life of frustration, uphile impilo yokukhala. I-reason, ama-instructions, isource yakho yama-instructions, uhlobo lama-instructions owasebenzisayo. So-ke ngifisa nje izingane zami ke sibheke lapha yami uGenesis chapter 1 uverse 3. Kune-instruction nje lapha, ngizihamba ngiwakhotha nje ngendlela, there are too many, kodwa ngifuna ukukuprovela ukuthi ama-instructions oyokwazi wena ukuphila ngawo noyokwazi ukusurvive ngawo empilweni kulomhlaba onje ozamazamayo, ama-instructions which are from God only. Izwi kaNkuluNkulu ke ene ilolodwa elokwazi ukunikeza correct instructions. uGenesis chapter 1 verse 3 uthi ke, then God commanded, let there be light, and light appeared. God was pleased with what he saw. Uyayizwa i-instruction lapho. uNkulunkulu is giving an instruction ukuthi let there be light. Let there be light. And then the light appeared. Then God was pleased with what he saw. I-response, ukuresponda nje kwe-light under i-instruction kaNkuluNkulu ukuthi akube khona ukukhanya, ukukhanya kuloko angakushona le nale nale, kwamane kwaresponda kwaba khona. Then God was pleased. Hallelujah. Bantabami, if you can respond to what God is saying to you, if you can respond to God's instructions, God will be very much pleased with you. Ngilithanda izwi lakhe maselithi, uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyocela noma yini bese niyayenzelwa. Bese ngiwuthanda umhlabeleli uthi, I know the Lord will make a way for me. Into edalela ukuthi ukwazi ukuhlala namazwi akhe akwazi ukuhlala is because uhleli kuma instructions akhe. Into edalela ukuthi ube brave, uhube lomhlabeleli wokuthi I know the Lord will make a way for me, ingenxa yokuthi uhlezi kuma instructions, ulalela ama instructions, uwacarry out enjengalokhu enjalo. Wagadeni bantu bami ama instructions which are from God. Izwi kaNkulunkulu lithi izwi kaNkulunkulu is there ukufundisa, ukusola, ukulaya, ukuqondisa. So ama instructions, they serve this purpose. Instructions from God, they serve ukufundisa, ukusola, ukulaya, ukuqondisa. Hayi, ama instructions avela noma kuphi. Njengoba kade ngikhuluma enebantu abami ene ngendaba yokuthi ama instructions akhona ngisho emgaqweni, athi 10 left, athi 10 right, amele kona lokho ukukufundisa mosemgaqweni, amele ukukusola, amele ukuqondisa, amele ukukulaya. Lama instructions abhalwe nje emabhodini emgaqweni. Mosukhuphula ispeed kakhulu, likutshela ibhodi ukuthi hayi, ispeed limit sala u60, ehlisa. Mangabe uthi usuhamba ngo8, ehlisa. Yakusola, ikulaya, iqondisa. Kodwa ke manje abantu abami ke nesina lenkinga yenu, anifuni ukusolwa, anifuni ukulaywa, anifuni ukuqondiswa, anifuni ukufundiswa. Nothi uyapaqupaquza uyanifundisa, lutho anifundiseki. Izwi kaNkulunkulu ke lithi, wathi uNkulunkulu wathi let there be light. Ilight ayigolozanga, kodwa nina ninjani? Niyagoloza. Ukube ilight yagoloza, uNkulunkulu was not going to be pleased. So ke nani lento yenu yokugolozela ama instructions from God inenza ukuthi uNkulunkulu angabi pleased with you. Kune instruction engiyithandayo ethi bonke abamamukelayo uJesu babizwa ngokuthiwa bangabantwana bakaNkulunkulu. So kune instruction yokuthi hayi bo wengane, irrespective of age, akemukelwe uJesu abe inkosi nomsindisi wakho. Then uyashintsha ekubeni umuntu kaNkulunkulu, kodwa uphenduka ube umntwana kaNkulunkulu. Cha, anifuni ukuba abantwana bakaNkulunkulu, nifuna ukuba abantu bakaNkulunkulu, khona nizoyigila kahle umkhuba, khoba nizoba zimvemvane kahle, khona nizondiza kahle, ukuze ningaphili under God's command, ningaphili under God's instructions. Lento yenu bantu abami yokugolozela ama instructions kaNkulunkulu awazi uhlupha omunye umuntu, kodwa azohlupha wena as an individual. Okay, ngifuna ke manje uphinde sibheke lapha ya uGenesis uchapter 2 uverse 19. Ngifuna nje ube neclue yokuthi ene uNkulunkulu ene ama instructions akhe nje uwabekile right through the Bible. Uma nje ungakuba umuntu omusha olijwayelayo nje iBhayibheli, uphile ngama instructions from God, hayi ngeke uzusole. uGenesis chapter 2 ke uthi verse 16, he said to him, you may eat the fruit of any tree in the garden, except the tree that gives knowledge of what is good and what is bad. You must not eat the fruit of the tree. If you do, you will die the same day. I-instruction le uNkulunkulu ayinikeza uAdam noEva ngesikhathi ebabeka ensimini yase-Eden. Ukuthi hayi ke bakwethu, ufayileni udede, tamasani ke manje la. Kodwa kune-instruction eyodwa ethi ke manje ene ningeqeli ngapha. Just one. Uzuyibone abantu abami imvelo yomuntu. Kuthiwe ufayileni wombuso la, tamasa but hayi, ngiyayithanda futhi le instruction ngoba iyakutshela ukuthi if you don't follow this instruction, you are going to die the same day. Hayi, bayi-ignorisha ini i-instruction. Uma ngabe sekufike lona umkhohlisi wabo, sebekhuluma, sebebhunga, sebenza njani, benjani, bayikhohlwa le instruction ethi ene amasandla niqeda, kodwa hayi ngapha, ningiceli ngapha. Nesiphetho ne-outcome nomvuzo wokweqa i-instruction bawukhohlwa. Lokhu ke bantu abami enikwenzayo njengamanje, yonke lento enohamba nithatha ama-instructions anywhere, nithatha ama-instructions kuma-magazines, nithatha ama-instructions kwi-media, nithatha ama-instructions ko-Facebook benu, nithatha ama-instructions kulama-cell enu anihlanyisayo. Niyakhohlwa i-outcome yalapho, niyakhohlwa umvuzo walapho, neqa nijombe ingcingo, nenze okuthandwa yini, ningakhonsidi ama-instructions. Nasemgaqweni, if you exceed speed, iveni liyaduma, okukanye you will be engaged kwi-car accident. Le motshwana yakho oqhosha ngayo izoba knocked down, and you may even die same day. So bantu abami ene kunomvuzo wokufa fi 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 la ekuhlulekeni ukugada ama-instructions from God. Ngithe phela ama-sources awu-2 ama-instructions. Kukhona ama-instructions avela kwi-source correct, that is the Bible itself. Bese kuba khona ama-instructions lawa ke niwathola kubangani benu nakule mfundo yenu ephakeme, nakulama cell enu, nakulama magazines enu anzima lawo enicommunicator ngawo yonke lento enixoxa ngayo la nihlangene khona. Bese nikhohlwa ukuthi you are going to die the same day uma ngabe kuwukuthi ene awufollowishile ama-instructions from God. Ingakho abantu abami kunezidumbu zabantu abasha eziningi kangaka. Ningacabangi ukuthi ngikhuluma ngalezi ezigcwele emoshwari, ngisho mina lezi eziqhanjaqhanja phezu kwenhlabathi. Uma ubona umuntu indlela agqoke ngayo ukuthi isidumbu lesi, umbona umuntu indlela abehave ngayo ukuthi isidumbu lesi, umuntu umntwana omusha umbone ngendlela akhuluma ngayo ukuthi isidumbuke lesi. It's because wahluleka ukufollowisha ama-instructions. So ke musukuzenza isithutha, musa ukuzenza isithutha, ubalekelane nama-instructions from God. Ngifuna ke manje ke sibheke uGenesis chapter 5 verse 14. We are going to be very slow in this. Genesis chapter 5 Uverse 14, no, uverse 22. Uthi uverse 22, no, I'm sorry, I'm sorry, it's not that. Genesis chapter 7 verse 1, uthi ene the Lord said to Noah, go into the boat with the whole family. I have found that you are the only one in all the world who does what is right. You are the only one who does what is right. Into edalela ukuthi uNkulunkulu ene abuke uNoah ewumuntu oright, it is because uNoah followed God's instructions. Laphana ku Genesis chapter 6 uverse 14 uthi, build a boat for yourself out of good timber. Laphayana ene uma ngabe ungambheka nje kahle ene i-instruction eyayinikezwe uNoah about building the boat, wayinikezwe ngisho ama-measurements. Bantu abasha, kunama-measurements empilweni, akuntantalazwa nje. Ingako ugrade 1 umfundo unyaka, no grade 2 umfundo unyaka, no grade 3 umfundo unyaka, ngaphandle kwabantwana ke laba bangamajini ke ukuze kuthiwa hayi lo siyambambezela, kodwa naye ngeke awafunda bemathathu amaklasi ngonyaka, yize lijini enjalo. Ngobani? Kunama measurements empilweni. Nina cha, ama measurements aniwafuni. Kukhona la ngangikhuluma khona ngithi ene u-first 21 years of life ukufunda, uyitadishe nje impilo, ungaqala u-act uphaphe, itadishe, ubuke nabanye abantu ukuthi lona ukhalakathele kulesi sigodi, lona uwele kulomsele, lona kwenzeka ukuthi nokuthi, lona i-success yakhe ikhandwe lo, utadishe nje. Cha, niyagalakadela nje, niyabhakadela nje without any instructions are correct. Instead nithatha ama-instructions from ini nodwa, bese niwathatha from anywhere la nithanda khona. Ngithanda ke uverse 22 ka Genesis chapter 6, mesethi Noah did everything that God commanded, meaning uNoah followed God's instructions. That is why iseqhamuka lapha uNkulunkulu ene ku Genesis chapter 7 esethi go into the boat with your whole family. I have found that you are the only one all the world who does what is right. That is why ke manje izingane zami ene uNkulunkulu uswela abantu aba-right, bantu abasha. uNkulunkulu ufisa kabi ukwenza izinto ene in a miraculous way emhlabeni, kodwa manje uswela abantu aba-right who are going to follow his instructions. Ibuhlungu kakhulu ke le ndaba ke zingane zami, ukuthi uNkulunkulu uxakekile esesihlalweni sakhe sobukhosi, uswele nje abantu abasha azosebenza ngabo kule generation yenu, ngoba nina nithatha ama instructions from wrong sources. Bekungakusiza nje. Ngithanda ene la kulokhuzana ku chapter 7, uGenesis chapter 7, ilokhu iphindiwe le ndaba. Uverse 5 wakhona uthi, and Noah did everything that the Lord commanded. Yini umuntu omusha ungakulalela ukuthi uNkulunkulu uthini? Why ufuna ukulalela nokulandela nokucarry out ama instructions abantu abangesibona abadali bakho? Yini ufuna ukulalela abantu abangezukurewarda ngalutho, instead abakuzorewarda ngepain nangokufa? Ngiyalithanda kaNkulunkulu mase lithi ene ngalena kulokhuzana ene mase be-transgressa, be-transgressa, kuthiwa they will die same day. Usuku otransgresse ngalo ama instructions kaNkulunkulu is the day you die. Niqoke ingubo ezidule nje, nifile. Ni drive imoto ezinkulu nje, nifile. Ni occupy ama post amakhulu nje, nifile, because you transgressed God's instructions. Ninemfundo ephakeme nje, nifile, izidumbu nje, because you have transgressed God's instructions. So ke bantu abami, ene iqapheleni lento yenu yama instructions, ukuthi ama instructions lawa niwathathaphi. Uma ngabe ene ungayibuka indaba kaNoah nendaba kaJobe, it's almost the same. uJobe wazilalela ama instructions kaNkulunkulu nje kuphela. Wayemthanda nje uNkulunkulu uJobe, emethemba nje uNkulunkulu uJobe, engenamsebenzi ukuthi abanye abantu bathini. Kodwa nina ninendaba ukuthi abanye abantu bathini. Uma ngabe abantu bethi, "Hey, thukani lo nkulunkulu wenu," nini niyabheda, "Thukani lo nkulunkulu wenu," you do that. uJobe akazange wade, hey, okugcina-ke lowo muntu loyo wathi, "Hayi, mina nje," wathi, "mina nje ningangibali kulapho. Mina ngokwazi kwami asemukele okuhle kodwa." Ngenxa yokuthini? uJob wayesehlale noNkulunkulu for a long period, eyazi kahle indaba kaNkulunkulu. Nina nifuna ukuthi at your early age nihlale ebukhoneni bukaNkulunkulu, nilizwe iphimbo likaNkulunkulu, niwa-understande kahle ama-instructions kaNkulunkulu, lokho okuzosiza nina at a long run. Kukhona phela kade ngikhuluma ngokuthi vuma ukubumbeka, ngoba uma ngabe ungavumanga ukubumbeka, uphile impilo nama cracks. Ufile vele nje, ngoba vele impilo yakho inani inama cracks, uyinto efile nje. So ke zingane zami, follow the correct instructions, that is instructions from God, instructions from God. Bazothi ke, "Uphike magogo lo nkulunkulu wakho ke?" Ke solanda ama instructions. It's the word of God, iBhayibheli.